Ngiyakutshela lo mntwana ufuna ukungifaka enkingeni kuyi-Tuesday. Ngiyakutshela cishe ngafa uzithole sekashaya ama-flying kick for ukungisindisa. Ungishayelani? Nongisayivavisa wena. For loko ngiyayithatha le R1 ngiyothenga ama-snacks ngayo. Atona mina lo ngithenge discount bengengikhiphi R60 straight. Ngabe uthenga kamkhize mos kuless. Alo ngikhize mos uzenza ngcono. Tumpe. Ngeva kuthiwa kunotompo. Angabe uyashaya. Ngiyothatha lo muntu uzongilandela. Ngamyeki nyovest. Ngiyakutshela ize kimi izoboleka isikhali. Kuthi tona cungule kuyariki tanga. Naya laphayane maru sheshe ngifuna ukuyisebenzisa. Ithi yoqeda uSteve Ovo ngehariki makafika imthola sazivalele. Yes, awusadla umtoko. Awunesibini. Uwe ntombi, ima kancane nyeza. Ngicela niye kuNyovest nongilandela ihariki ngifuna ukuyisebenzisa. UNyovest ulinde waze walinda next ukuphuma uSteve Ovo. Uthe ugwaje selandi yariki. Immediately abantwana mabaqeda ukuthatha le hariki ayithembile avumba uSteve Ovo. Ngiyakutshela unenye timing. Ya ntombi ungibizelanga ehlahla uthini ndoda. Asisale sesiyeka mfethu ngoba sowuphumelele. Uyahlanya ngiphumela ama-ala wena.